welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with another super stories and namhlanje sikhuluma guys ngomkhokha. Niyazi ukuthi mawuyisonto siyasin update ngokuthi yini ongayilindela ezitorini zakho oyithanda lapha ke kumabona kude. Well guys, kushube kakhulu leli viki esayidini likaNdlovu. Ngithi ngiyakhumbula Friday ukuthi uNdlovu wabuyela naye ebandleni lamaJudiya. Kwawukuthi ke izono zakhe ziyamsinda iningi kakhulu. Wavele waba cripple same time angakhona ukuhamba wahamba ngesisu njengeinyoka khona lapha ke esonto uvele uyinyoka ke vele shuthi nje wesehamba njengesisu njengeinyoka ngoba vele uyinyoka. So guys uzohamba esibhedlela ke uNdlovu bese beyamdischarge akaye ekhaya, kodwa hayi ngathi amakhosikazi akhe abayingeni kahle hle indaba yakhe. Useyisonywana nje inkosi yami, usehleli lapha ke esitulweni akasakwazi ukuzenzela izinto. Enye into ezokwenzeka ukuthi ke umndeni kaGabisile uzohamba ke uyobika isisu ke kubuka Lwazi Mthiyane. Asazi noma uLwazi uzovuma kodwa ngoba uLwazi uyamthanda uGabisile, cha ngiyathemba ukuthi uzofika ke avuma. Ufika khona babuza ukuthi ke Lwazi uGabisile Gumede uyamazi ukhuleliswa wena yini, bese kufanele lethi impendulo ke. Kodwa ke inkinga enkulu ukuthi phela abazali bakhe especially uma wakhe akamfuni uGabisile nala hambe khona. So asazi ukuthi ke uzoyivumela indaba ukuthi avume isisu ngoba wayithe lengane iphethe uGabisile akusiyona ekaLwazi, but uLwazi yena ufuna ukumshada uGabisile futhi ufuna ukwenza izinto ngendlela ke eright. Isigungu sebandla ke sohlala phansi ke sixoxe le ndaba ukuthi hawu uLwazi usanda kubekwa esikhundleni sokuthi uphethe youth, kusho ukuthi kumele asuswe ke esikhundleni, asimfanele isikhundla ngoba nangosalala namantombazana sesontweni akafundisekile kahle. So nje isiphithiphithi kunzima ngampela ke lapha ke especially ke emndenini wakaMthiyane. Sifuciya imphethe kabuhlungu kakhulu indaba ngoba phela yini bona indodana yakhe nje iwumuntu ke alright. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.